uboshwaphi umuntu engiphuma la endlini mina ngeklinikhi ngiphethwe yikhanda ngiphethwe isisu yena afika ngenze into engayicelanga bese ngitshela ukuthi imigqa imibili boshwe Labour Ward, boshwa la kade umvulele khona amathanga. Imigqa wezibhekile ikhanda uyoze ufele efonini. Uboshwe Labour Ward la boshwa khona. Phuthuma fast uyovula ifayili lokuyombopha eLabour Ward. Ukujwayelekayo. Uyoze ubhoshe. Nisidrayizwa ubani lapho?